ake ngibekeke lokhu bathandekayo before mhlambe ke siqhubekele phambili. Umbuzo uthi why ibandla lika Jesu kufanele lishumayele ivangeli? Why the church had to preach the gospel of Jesus Christ? Alibonga igama lenkosi. Ngoba ibandla lika Jesu noma la ngokuhlela kwethu silinikeza amagama amaningi, kukhona Faith Mission, kukhona Full Gospel, kukhona Assemblies of God, kodwa imission iyodwa. Engathi seniyagodola bathana. Imission ingaki? One mission. uJesu ashiye nayo. Uthe hambani nenze izizwe zonke abafundi. Ibabhaphathise egameni likaYise, elendodana, elikaMoya ongcwele. Bese nibafundisa ukugcina konke aniyale ngakho uKristu. So ushiyele ke ne-Great Commission, isimanga sokuthi uma lamazwi, these are the very last words uJesu awakhulumile before anyukele emazulwini. Actually nje mawufunda kakhulu uve chapter 1 verse 8 incwadi yezenzo, nayo futhi khuluma ngendaba ye-Great Commission. Uthi niyomukela amandla uma umoya engcwele sefikile. Nikhona abathandekayo? Bese thike niqale nibe ngofakazi kusuka la nikhona endaweni enikuzona. Khuluma ngeJerusalema, nisuke lapho neJudiya, Samaria, kuze kube semaphethelo nomhlaba. Mayeqeda ukukhuluma lawo mazwi, lithi iBhayibheli wasiyathathwa yifu. Hallelujah. Abafundi bakhe bambuka bamgqolozela. Praise the Lord. Lathizwi why nimgqolozela? Because le ndlela anyuka ngayo is a very same way azobuya ngayo mangabe sebuya. So ngizama ukusho ukuthi ke amazwi okugcina ngci ngokwencwadi yezenzo uJesu awakhulumile before athathelwe emazulwini. Ushiye ibandla ne-Great Commission. Amen. Umyalelo omkhulu ukuba kushunyayela ivangeli eindaweni zonke. Simanga ke esikhulu ukuthi akazange alishiye neprogram yokukhonza ukuthi manginyuka nosala nikhonza kanje. Kazange alishiye ne-building plan ukuthi njoba nginyuka nje izindlu zamasonto niyozakha kanje. Ulishiye ne-Great Commission. Nikhona abathandekayo? Okusho ukuthi zingakhiwa izindlu zibe zinhle, ama programs ethu okukhonza abe mahle, kodwa sikaqala ukwenza indaba ngokwenza lokho. Up until ibandla lenze i-Great Commission, programs are in vain. Beautiful buildings are in vain. uJesu kajabuliswa izindlu ezinhle, kajabuliswa ngama programs esiwenza, ujatshuliswa ukuhamba kwevangeli. Amen. Hallelujah. Go and make disciples of all nations. Ningahlali ni enjoy i-comfort zone. Praise the Lord. From time to time njengebandla kaJesu, we have to ask ourselves a question ukuthi, are we still doing it? Abantu besehlelwa ngamandla, after that ikhona into ebahluphayo ukuthi bafakaze ngoJesu. Do you see ichaos ekhona ngaphandle ngabantu abaphuza utshwala? Bengaphuzanga utshwala basopa. Banjani bathandekayo? Basopa ba right. Uyazi ukuthi unengane efanti ondle. But once uphuza utshwala uqala abe ne chaos la ngaphandle ngoba ikhona into aseyiphuzile. Linjalo nebandla. Uma umoya ingcwele nje ibandla lingamphuzi daily. Liba sopa. Li enjoy status quo. Li enjoy comfort zone. Alikwazi ukukhoza chaos kwi kingdom kaSathane. Umoya ingcwele nguye othi mangabe sefikile afaka ibandla kwi-mission. Awu sanibonani bathandekayo? Sanibonani athendeni? Without the power of the Holy Spirit, ibandla becomes a denomination, becomes an institution, enjoy order of service. Esiyenza njalo ngamasonto, abantu befa ngaphandle. No wonder uSathane ibandla
efuna ukuthi le subject kaMoya Engcwele igodle ngoba iyona eprovoke ibandla. Uthe mayisefikile uMoya Engcwele niyothola amandla, niqale ke manje nibe ngofakazi. Engafikanga amandla abantu baba ngo Mr and Mrs, baba ngamanene namanenekazi, babe right, bangenzi lutho. Shela abafundisi izandla besangena. Honda la bashanta la bush. Glory to God. Why ibandla kufanele ukuthi lishumayele ivangeli? Let me give you these biblical reasons. Bese ngihlala phansi bathandekayo. Ogama linguJesu. Ogama linguJesu ke. Thank you, Jesus. Jesu kumele lishumayele ivangeli. Lishumayele yini bathandekayo? Ya uyidwebele onto the gospel ngoba iningi into eshumayelwayo. Ongewona igospel. So why ibandla kumele lishumayele ivangeli? Mangifunda iBhayibheli ngithola ukuthi number 1, it is a direct command from Jesus. uJesu uye walicommanda ibandla ngokaMatthew 28 verse number 19 to 20 la ngikhothe khona mangiqala ukukhuluma. Alibonga igama lenkosi. Wathi hambani nenze izizwe zonke ngamagama ukushunyelwa kwevangeli leli lika Kristu. Kungumyalo, kuyicommand, is not optional. It's not optional, it's a command. Alibonga igama lenkosi. Gamagama, it is an act of obedience, ukulalela. So mvelasa ke sizama ukuzola ukulalela indlela yokulalela uNkuJesu le. So it is a command from Jesus oyinhloko yebandla. Isizathu sesibili, it is because ukusindiswa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Ukukhululwa kwabantu, ukusindiswa kwabantu ezonweni zabo kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Nikhona abathandekayo? Now abantu ke abakwazi ukuthi bangavele bakholwe nje overnight unless bezwe ngoJesu. Unless bezwe ngoJesu. Uthi uPaul bayosindiswa kanjani bengazange bashunyayezwe? Aphinde athi bayoshumayela kanjani bengathunywanga. So that is why uJesu uqale ngokulithuma ibandla walikhomanda. Yingakho ke lishumayela nje ngoba isizathu sesibili ukuba abantu bezwe. Benze njani bathandekayo? That is Romans 10:14 to 15. How shall they believe in him of whom they have not heard, and how shall they hear without a preacher? So ngamagama ke ibandla lika Jesu li instrument to make salvation known. Uma uJesu efuna ukulenza ivangeli laziwe emhlabeni wonke, he uses the church. So the church is an instrument to make salvation known. Sinekala uma ngabe singasho lutho ngoJesu. Sona esikhulu sebandla ukuba livala umlomo in such a time as this.
sibe busy ngokubusisana sodwa emabandleni ethu abantu befa ngaphandle. Siphethe umlayezo bathandekayo. Hey, siphethe umlayezo onamandla. Umlayezo esiushumayela uhamba neauthority. Ethi umuntu esefungile ukuthi anginakusindiswa ayithola inkosi yenkazimulo isingaphakathi enhlizweni. Afunga ukuthi angisoze ngasindiswa. Kodwa ngoba leli vangeli silishumayela siphethe okhiye, siphethe authority. Glory to Jesus. Hallelujah. Uzwakala uJesu sengena kuvaliwe enhlizweni athi ukuthula kube kuwe. Because that is the first sign esho emntwini ukuthi uJesu umtholile yipeace that surpasses all understanding. Isizathu sesithathu sengizohlala phansi sokuba ibandla lishumayela ivangeli ukuthi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu asindisayo. Leni ivangeli. So ngamagama imessage nje itself it carries the power. It carries divine power. Amandla kaNkulunkulu asindisayo. Awasontisa asindisa. Kulula ukusonta ungazange wathola amandla. Anginawo amahloni ngevangeli ngoba lingamandla. Abantu abadinga amasonto badinga into enamandla okusindisa. Nikhona abathandekayo maningi amasonto into eshodayo amandla asindisayo. Akunamahloni ngevangeli ngoba lingamandla. Lini bathandekayo lingamandla asindisa umuntu. Oh my God. Lingamandla asindisa umuntu. So the preaching of the gospel is how God transforms impilo zabantu. Sathane asefungile ngabo ukuthi bawufela kuma drugs. Glory to Jesus. Bawufela ezonweni lishumayela ivangeli. uNkulunkulu adakula umuntu emgodini wama drugs amenza umshumayeli. The preacher of this service of this week is a living testimony. Ufakazile mayiqala la. Iparallel shumayela. Uzolizwa. Ala masonda. Kuli mashukala. Buka unyaka sindiswe ngawo bese ubuka ispeed umoya ingcwele amgijimisa ngaso. Oh bathandanayo. Isikhathi siyaphuthuma. Glory to Jesus. You cannot understand ukuthi umuntu osindiswe ngo2014 usagijima South Africa yonke. All provinces preaching the word of Christ. Inkosi thatha abantu ezaleni bathintithe as long bevuma ashumayele ngabo indaba esindisa abantu. Shout glory to Jesus. Shout glory to Jesus. Now, uma usasonta laba basindiswa these days bahamba ngegrace ye-acceleration, Speed is khushulwe. They are going to overtake or the systems nikhona bathandekayo and begin to do the will of God. Akusona isikhathi sokusonta lesi. Now he is a living testimony ukuthi umuntu uNkulunkulu kasebenzi ngaye ngobe ne-experience. Uma uJesu ezongena eJerusalema uthatha ithole lembongolo. Uthathe ini? Akazange athathe imbongolo endala ene-experience. Uthatha ithole unexperienced donkey. Wakibela kuyona ngoba efuna ungena eJerusalem. Awudingi experience ukuthi uJesu athi ride upon you. Number 4, why do we have to preach the gospel? It desire kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe. That is why we preach the gospel. Othanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso.
ngamagama ke ibandla liparticipate kwi-mission kaNkulunkulu ngokuba lithi proclaim the message of salvation. So ngamagama, this is a privilege ukuthi intando kaNkulunkulu ayifeze ngathi, ngoba uNkulunkulu othanda ukuthi abantu basindiswe. Kodwa manje manje usindiswa abantu usebenza ngabantu. Uthe Moses, ngizwile ukukhala kwabantu bami eGibhithe, ngakho ngehlile ukuba ngibophule ebugqileni. Haleluya. Bese futhi ethu Moses, kodwa uthi ngehlile ukuba ngibophula, hayi uthi bese ethu Moses futhi again. Ayikho into uNkulunkulu ayenze emhlabeni noma efisa ukuyenza ayenza yena phese, uyenza ngomuntu othanda abantu basindiswe. The last one, bathandekayo, okuyona inamandla kakhulu. Why do we have to preach the gospel? Ayikho insindiso ngomunye. Alikho futhi igama elinikezwe ebantwini. Baba ngasinda ngalo igama lika Jesu. Noma ungahamba uyobuya kaMhlaba uyalingana, ubuye nonyawo lemfene, uma ungakafiki kuJesu awukafiki khona. And mawuhluleka insindisweni ayikho into yokulungisa, ngoba ayikho insindiso ngomunye. Futhi alikho igama elinikezwe ebantwini babasinde ngalo, igama lika Jesu. Wonke amadola ayaguqa, zonke izilimi ziyavuma, abasezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba, igama elivunyiweyo. Glory to Jesus. Silethe lokho ke mvelase, silethe lokho, silethe igama elivunyiweyo. Glory to Jesus. Livunyiwe ngoba liyaphilisa, livunyiwe ngoba liyayisindisa nezifo, livunyiwe ngoba lingumbhoshongo namandla. Bonke abalungileyo bagijimela kulo bese beyalondeka.